Blue Nation Festival izobe seCarnival City nge-2 zikaMeyi 2026. Sanibonani, sibingelela nonke kwi-channel yenu eniyithandayo. Lapha-ke ngibanazi ukuthi kunomcimbi omkhulu seCarnival City celebrate-ke i-Blue Nation Festival ongeyesibili kulo nyaka. Naba abantu okuzomele nixhumane nabo okwamanje. Abantu nje abambalwa kulabo abadinga ukwazi ukuthi uma umuntu ekule ndawo uzothinta bani. Soqala sibheke i-post lapha phezulu ukuthi yena amathikithi available online and Pick n Pay. For i-transport we-Carnival City xhumana nanazi-ke iy'namba ezingezansi. Sothi sikhulisa kancane-ke isithombe eSoweto uhleka zimnike inamba yakhe ithi 072 10 75 168. Kube umaqiniso inamba yakhe ithi 084 557 0460. kuseSoweto-ke lapho bonke abaseSoweto namaphethelo bazothinta lezi namba. eKagiso ubani uMadlalisa inamba yakhe ithi 082 59 55 372. Kuba uShende inamba yakhe ithi 060 799 6695. iKagiso-ke le. eGermiston odinga-ke eGermiston ukusizakala namaphethelo ungathinta abantu abanjengobani uSibhakela inamba yakhe ithi 079 395 67 65. Eduzane naseGermiston iseBenoni, lezo ndawo lezo zisondelene. Ubani umthwalo inamba yakhe ithe ukusitha laphana ku-ADT-ke asazi ukuthi usebenze kanjani laphana. Alright, sodlula-ke lapho. eFort Lawrence ubani umphemba ongamthinta lapho-ke inamba yakhe ithi 082 065 6235. Kube uThisha inamba yakhe ithi 076 278. kube u2 no8 abathathu. Injalo indaba. Uma uya eThembisa uthinta abanike uXimba inamba yakhe ithini-ke 081 315 2922. Uthiwa ababili sekugcineni. Igama lakhe olandelayo ongamthinta futhi uMthambeka inamba yakhe ithi 068 539 3189. I'm sure niyabona-ke laphana iy'namba ngithe ukuyikhulisa kancane. Uma siqhubeka-ke laphana siya e-Alex uthinta bani uNkece inamba kaNkece ithi 072 294 6986. Kube uNhlahla ithi 081 485. kube 8559. eThokoza ubani uMtolo inamba yakhe ithi 072 632 49 73. Omunye ongamthinta kube ubani-ke uDube 066 113 2003. eVali lapho koSpooking endaweni enjengalezo ko-Everton uthinta bani uGwala inamba yakhe ithini-ke 072 021 67 94. 072 021 67 94. ngenzela ukuthi mangazwakalanga kahle. Kube uTata ithi 073 668 0719. eJozi Johannesburg niyazi-ke iJozi lapho esigibela khona-ke ama-long distance. Lapho uzothinta bani uNtelezi inamba yakhe ithini 079 069 14035. kube uSikhali ithi inamba yakhe 063 225 8153. eBenoni njengoba sibheka-ke inamba laphana-ke uSibhakela kanti iGermiston eBenoni-ke igcine ingavelanga kahle. Siphinde-ke bayi-add-a ubani umthwalo-ke inamba yakhe ithini-ke umthwalo ithi 061 199 6
112. Ipost ke ezomshizana ke laphana ke enye ke uzimalanga ke iBlue Nation lokuqina lisiza ke wonke umuntu ozodinga ke usizo ukuthi axhumane nenduna especially laphana ke eGoli namaphethelo. So isazovela ke ezinye ke izinamba nobani obaziyo abantu ke because bayahamba emhlangano just nje ukuthi kusizakala abantu kube lula ukuthi umuntu uzoxhumana nobani ngasiphi isikhathi ke iy'nhlelo nezingcukacha ke beyihlanganisa endlela beyihlanganisa ngayo. Amathikithi ke ase-web ticket nako Pick n Pay uyangena lapha nokuthi online webtickets.co.za lo W ngojahile angazi o1 right kodwa ke uyakhona nokuthi noma ulithenga ke online uphinde futhi uyolithenga nasesitolo indawo enjengo Pick n Pay nakwezinye indawo enjengo Boxer ngibona ngathi ikhona lapha noma ngichecka online ngeke ngazi kodwa sibonga ke ithuba sizodibana kuzayo kusesonibekele ke ngokunye okwenzakalayo khona la kwiNdofire Soweto TV ama-update avelayo sizowaletha la ongayazi le channel ohleli kude nayo uzosala ke kanjalo asazi